Jesu Kristu uyinkosi bazalwane. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ake sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele ntambama izwi lakho esizolifunda. Sibonga ukulondolozwa, sibonga ukugcinwa. Sibonga umusa wakho obabazekayo onganqamuki phezu kwethu. Udumo uNkulunkulu kwephezulu uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Sizofunda bazalwane izwi la kuHosea chapter 10. Siqala ukufunda kuverse 14. Ngiyaxolisa besengivalile ngithe sengikhulume ngakhuluma yavele yanqamuka lento. Angazi ukuthi kanjani. Ngabona nje sekunqamukile. Manje sengiqala phansi. Ngiyacela ke sivule incwadi kaHosea. Hosea chapter 10 sizofunda uverse 14 wakhona. Hayi sizofunda uverse 12 ngiyaxolisa. Sizofunda uverse 12 wakhona no13. Sifundeni ke bangcwele. Sihlwanyeleleni ngokulunga. Niyakuvuna ngomusa. Qathani umqatho wenu. Sekuyisikhathi sokumfuna uJehova aze afike. Anise ukulunga phezu kwenu. Nilime ububi navuna okubi. Nidlile izithelo zamanga ngokuba nethemba endleleni yenu. Nakubo ubuningi bamaqhawe enu. Kuyakuvela ukuxokozela phakathi kwabantu bakho. Zichithwe zonke izinqaba zakho njengalokho iShalmani achitha iBeth Aribeli ngosuku lokulwa. Unina achotshozwa phezu kwabantwana. Amen. Siyabonga Nkosi izwi lakho khuluma ngalo-ke manje uJesu Kristu inkosi. Amen. Bangcwele izwi leli esizokhulumela phezu kwalo. Umusho engithanda ukuthi sigxile kuwo ukuzilungiselela. Asizilungise bazalwane phambi kaNkulunkulu. Lithi-ke lelizwi qathani imqatho. Qathani umqatho. Uyalichaza kahle-ke uJeremiah laphaya ku-chapter 4 kaJeremiah. uJeremiah chapter 4 siqala ukufunda kuverse 3. Uthi-ke uJeremiah chapter 4, ngokuba usho kanje uJehova kubantu bakwaJuda nabaseJerusalema uthi, qathani umqatho wenu, ningatshali phakathi kwameva. Ningatshali phakathi kwameva. Ngidonseleka esimeni sokuqatha. Ngikhule emakhaya besitshala besilima. Kuneyindlela ezihlukene zokulima. Kukhona le ndlela yokuthi kuphendule izinkabi ziphinde ziphendule bese kuyimantshala. Kukhona le ndlela yokuthi ziphendule izinkabi bese niyoshaya ngezandla nibulala amagabade bese niyagaba niyatshala. Kukhona le ndlela yokuthi zingaphenduli izinkabi nishaye ngezandla nina nikhiphe utshani lobo obuba nempande. Nikhiphe izimpande zalobo tshani. Ngoba lobo tshani noma ngabe kulinyiwe ngey'nkabi, uma ngabe impande yabo isasele buzophinde bumile uqine kulowo ndawo. Uma ngabe wena utshala imbewu izokhula kulobo tshani, so ayizukuthela izithelo. Uma uhlakula izophuma kanye nalobo tshani. Angidluleke lapho bazalwane. Senzele umusa izwi likaNkulunkulu livulelekile liyathela phezu kwethu. Sifanele ngabe siyaphenduka siyalunga. Kodwa kunalezi impande zalobo tshani. Khona utshani obabudumile ngakithi okuthiwa ungwengane. Angazi noma bukhona yini kwezinye iy'ndawo. Kuthiwa yini kambe ngalana? Bunegama labo. Angisazi ukuthi kwathiwa yini. Kodwa ngakithi le konyakatho sithi ungwengane. Lobo tshani buba ney'mpande. Uma ubukhiphile yasala impande buyavuka bumile bukhule futhi nje kakhulu.
uma utshalile kwawela phezu kwalempande uthi uma usuthi uyahlakula uphume nalokho okutshalile. So ingakho kwakubiza ukuthi akuqathwe ngezandla, kukhishwe impande yalobo tshani. Namhlanje siyala ukuthi asikhiphe impande yesono ekuthina, nanoma yini eyenza ukuthi izwe likungabaze, ube in between, ube sivivi. Khona lezi zinto bazalwane eziye zijule kuthina, izinto ey'njengomasiko, izinto ey'njengezinto esiyi-adopthe along the way, sayithatha sathi zifanelekile endlini kaNkulunkulu zinhle. Izinto kodwa uNkulunkulu angakhulumi ngazo. Kulezi iy'nsuku ku-social media kukhulunywa ngethomoyi. Bengalazi leli gama, sengize ngalazi, ngabona ukuthi kushiwoni uma kuthiwa ithomoyi, noma ngingazi ukuthi lichazani uma kuthiwa ithomoyi. Kodwa isenzo esenzekayo ngiyasibona ukuthi ithomoyi. Kunalezo zinto esizi-adopthile, sayigqokisa, sazenza zafaneleka endlini kaNkulunkulu zibe zingafanelekile. So lithi-ke izwe asiqathi sikhiphe le mpande yokuthanda izwe, bese size sintshontsha ezweni. Uthi uNkulunkulu uma ngabe eyala uMose uthi aningaganiselani nezizwe enizozithola eKhanani noma izizwe enizozithola along the way, ngoba zizonenza ukuthi nikhonze uNkulunkulu bazo. Kwenzekile nangempela, inkosi uSolomoni eyithandile kangaka uJehova yaganwa ezizweni uNkulunkulu ayethe no kuzona. Yagcina isinabo uNkulunkulu abasebekhonzwa. So ngempela ake siqapheleni, uNkulunkulu uma ethi asiqathi uthi njengemvula yehla phezulu, ngeke iziphindele phezulu umsebenzi ingawenzile. Siyesibona imvula iyanetha, kukhuphuka umsokama, kodwa amanzi ayasala phansi, umsokama ukhuphuka uphindele phezulu uyokwenza enye imvula ngokwesayensi, kodwa ayiphindeli le eyehlile. So uNkulunkulu udedele umusa wakhe phezu kwethu, thina okwethu kuwulungiselela ukuthi awuthi uma ufika inhlanyelo ibe isiphansi, imbewu isiphansi, ukuze kumile iy'thelo. Umusa-ke sonikeziwe bazalwane, Nkosi uJesu wadela ubukhosi, wadela ukuphila kwakhe ngenxa yethu, washiya izulu weze emhlabeni ngenxa yethu ukuba sifumane lo musa. Uma sesiwufumene umusa senze njani? Siwubeka phezu kwempande yotshani obuzobulala imbewu. Asiqapheleni bazalwane, akikho ngoba sizethemba ekumeni kahle phambi kaNkulunkulu, kodwa kungoba sinxusa nathi usuku nosuku ukuthi Nkosi akungabi khona mbewu ezokonakalisa umusa lo owutshalile kuthina. Kungalokho-ke bazalwane, silifunda leli zwi singenamahloni elokuthi qathani, asiqatheni, asikhipheni lokho okujulile okukuthina, okuyimvelo yomuntu. Uma ngabe usenyameni, unobuthakathaka obukhona nje vele basenyameni, kodwa ngomusa kaNkulunkulu sinakho ukusindiswa. Ngomusa kaNkulunkulu uma sesiqathile thina savukuza, sakhipha, kuba lula ukuthi umusa ufike wande phezu kwethu, uyimboze indawo yonke, kuvele iy'tshalo ezintsha, iy'tshalo ezinhle, abantu bangakungabazi, bangasho ukuthi hhayi umlulilo nje wequbula ngoba usabuya etendeni, kuzodlula iy'nyanga ey'mbili uzombona. Bathi abantu hhayi uyafana nje nathi, ukuthi nje ubuye abe nakho ukuthi uye esontweni. Bazalwane, asicace, usho njalo umpostoli uPawulu uma eyala uTimotheyu, uthi ziveze uyisisebenzi esithembekile,
esiqondisa kahle izwi leqiniso. Usho njalo nje uPawulu ngoba uyazi ukuthi umuntu uma ngabe esafika evangelini uyaba nakho ukudideka. Lithi izwi-ke uNkulunkulu asinika lona namuhla, asiqathi imqatho. Uthi asiqathe, kuHoseya akucacisi kahle, kufushanyana indaba yokuqatha. Kodwa kuJeremiya kuyacacisa ukuthi singatshali phakathi kwameva. Uma ungaqathanga uzotshala phakathi kwameva. Uthini uJesu ngembewu ewela phakathi kwameva? Uthi uJesu ameva azoyicinanisa ngale kuMateyu. Uthi ameva azoyicinanisa imbewu. Uthi imbewu iwele emeveni. Ameva yakhula kodwa ukukhula, kodwa yayicinanisiwe ngameva. Kufanele imbewu iwele emhlabathini omuhle, umhlabathi oqathiwe, khona izokhula iy'thelo ngamakhulu nangey'nkulungwane. Uma mzalwane uhamba ngokungacacile, bayincosana abazophenduka ezwini olukhulumayo. uNkulunkulu uzokuthuma akuphathise into enkulu. uNkulunkulu mhlawumbe akuphathise amandla okuphilisa. uNkulunkulu akuphe nje umoya oyingcwele, akuphe amandla ukuthi hayi lo uzomkhulekela aphile ngegama likaJesu. Bese wena ungacaci, ubonakala usufika namanzi, ubonakala usufika ukhulekela amanzi, usuthi phuza lamanzi uzophila. Bazalwane, asicace, qatha imiqatho, themba, kholwa yizwi likaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu into ayijezisela uMose ukuthi uMose angangeni ezweni lesethembiso. Uthi uNkulunkulu kuMose, ahamba uye kulela dwala, ufike uphakamise nje induku yakho, azophuma amanzi. uMose akasakholwa ukuthi mangiphakamisa amanzi azophuma, kodwa usekholwa ukuthi kuke kwathiwa angishayi. Ngoba kuyidwala akasashayi nakanye, useshaya kabili. Uyayibona impande? Ingakho kuthiwa asiqathe, ngoba impande ihlezi ikhona, impande ethize okufanele ikhiphe kuqala. Bazalwane, akekho umuntu omuhle phambi kaNkulunkulu, kodwa siyalungisiswa ngokukholwa. Kungalokho siwakhuluma lamagama, siyikhuluma lezi ndaba kini. Uma ngabe uzoqatha umqatho wakho, ngempela uzoba nesiqiniseko ukuthi ngitshala endaweni enhle. Saziye zibe buhlungu kabi iy'nhliziyo zethu umama mayethi asiyoqatha, ngoba sasazi ukuthi akugcini lapho ekuqatheni. Emva kokuqatha niyakhetha, niyasusa, niyathintitha inhlabathi, nithintitha kulezi y'dindi eniy'khiphile. Maqede nisazomba imigodi yokutshala. Nimbe, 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 nimbe. Maqede nisazofaka imbewu. Nigqibe, nifake imbewu nigqibe. Bese niyalindela uNkulunkulu ukuthi anise imvula yakhe. Injalo-ke nempilo yakomoya, bazalwane. Siyalungisa, sikhiphe iy'mpande, sivume izono. Khona ezinye izono ezikuhluphayo, ey'hlezi phezulu, ey'sheshe nje uyikhumbule. Kodwa kukhona lezi ey'cashile ezidinga ukuthi qatha, shona ekujuleni, umbize uNkulunkulu uzokukhumbuza zona. Ngesikhathi nimfuna, lisho njalo kuHoseya, lithi mangabe nimfuna uJehova, nifuna uJehova, sekuyisikhathi sokumfuna uJehova. Uthi qathani umqatho wenu, sekuyisikhathi sokumfuna uJehova, azafika anise ukulunga phezu kwenu. Injalo nje indaba yethu namhlanje, bazalwane. Ngiyafisa ngazi ukuthi lona lowo angaye ekujuleni komphefumulo wakhe, abheke ngoba uNkulunkulu wethu udedela umusa phezu kwethu. Uma simfuna ukulunga kwakhe ukudedele phezu kwethu, izwa lizokusingabaza. Ukuhamba kwethu akuzukucingisiswa, akuzukuphenyisiswa ngabezwe, ngoba bazobe abakubona ekukhanyeni bazobe bezokubona nasekusithekeni. Kanti uma ngabe sizohamba singacaci,
kungenzeka ekusithekeni babone ezinye izinto, babone omunye umuntu, bafica omunye uMama Nsibande ebumnyameni abangamboni masekukhanya. Injalo nje lento ibiza ukuthi qatha, ukhiphe impande zameva, aphume ameva, ukuze izwi limile kahle. Sithi masilisho siliqondise kahle ngeqiniso, kuhamba kwethu kucace, kuhamba kwethu kukhanye naphambi kwabantu. Singatholakali nasey'nkundleni zokuxokozela, singatholakali kunokuxokozela la sikhona, kodwa kube nokuthula. Siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngobufakazi esibuthole ekhaya lezwi. Siyabona nje kunokuthula ngendlela emangalisayo. Siyamangala ukuthi uNkulunkulu ngempela uNkulunkulu oyimanga. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uyabahlanganisa abantu bengazani, benama-backgrounds angafani, nama-personalities angafani, kodwa bathobele izwi likaNkulunkulu. Kuyisimangaliso bazalwane. uNkulunkulu ke wangimangalisa-ke nami, ke ngithula ufakazi ofushane nje sengivala. uNkulunkulu ke wangimangalisa izolo. Khona lapha kade siye khona. Uma sengisukuma nje lapho siqeda ukukhuleka, ngizwa ukuthi lithintekile idolo lami, angazi kanjani, kunobuhlungu obuseceleni. Ngidrayiva imanual. Hayi, ngisho ngithi hayi bazalwane, engihamba nabo sizodrayiva soshintshana. Hayi sihambe-ke, sihambe. Sifike kwenye indawo, uma ngithi ngiyehla, hayi idolo akusavumi lutho, ngisakwazi ukwenza lutho. Kusukela kuleyo ndawo engidiscover lokho, bengithi uma ngishintsha ngiliphakamise ngesandla, nginyathelo ngilibeke ngapha kuthiwa yini kambe lento engapha, hayi accelerate, i-clutch. Hayi, ngihambe le ndlela ngenhlanhla singena ku-freeway, asitshintshi njalo. Sihambe. Sithi uma sifika la sishintsha khona, ngizwa ukuthi hayibo, i-pain iyanyukela kakhulu, angisakwazi ukubekezela. Bese ngilokhu ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu, ngize ngazofika. Mase ngifika ekhaya angisakhona ukuphuma emotweni, akusanyakazeki nje altogether. Ithi yangibamba ingane, zingititinye iy'ngane. Uyazi ukuthi angikholwanga, kuthe uma ngabe sengisettled emva kokumkhuleko nayo yonke into, ngase ngithi mina kanti ubani obedrayiva imoto all this time, ngoba la mase sizofika ngasekhaya kunama-humps amaningi. Kodwa bengilokhu ngiliqukulile nje idolo, ngilibeke ngithi uJesu Kristu inkosi. Size safika la ekhaya. Mase sifika la ekhaya, angifuni ukuchaza ubuhlungu ebengibuzwa, and angifuni ukuchaza ukuthi ubusuku bube njani, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyaphila. Ngiyambonga nje uNkulunkulu, ngibonga ukuthi ngihambile nabantu, ngabuya nabo saba safe, nemoto yaba safe, safika ekhaya si-safe. Namhlanje ngivukile, njengoba uNkulunkulu esho ethi isivumelwano sami nelanga ukuthi liyophuma lishone. Unjalo umsa kaNkulunkulu, akawususi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ilobo nje ubufakazi bami bazalwane, noma ngabe ngisaxhuga-ke, kodwa nje ngimbonile uNkulunkulu engenzela isimangaliso. Ngibonile uNkulunkulu eyidrayiva imoto nje futhi enkulu, ibhakhi, wayidrayiva wazoyibeka egcekeni, ingena-scratch, ingalimalanga. Bengalimalanga abantu abaphakathi ngoba mina sengifasekelwe idolo, kodwa wayidrayiva uNkulunkulu imoto. Unjalo uNkulunkulu wethu, umusa wakhe uyawendlala phezu kwethu, umusa wakhe uyasibekela. Okwethu ukuthi asiqathi, sikhiphe imbewu yotshani, sikhiphe imbewu yameva ngaphansi, ukuze umusa mawufika kumele isithelo esihle. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyafisa-ke bazalwane ukuthi asihlale kuye, asimfune. Sekuyisikhathi nilifundisise leli vesi elithi sekuyisikhathi sokumfuna uJehova aze afike. Sekuyisikhathi sokumfuna uJehova aze afike. Asiqatheni bazalwane, ungadebeseli, ungathi nje uma ngothi ngihlushwa nje izizindlo bese uyarelaxa. Go deep, qatha mzalwane, khipha, ngoba uNkulunkulu ulindele ungidlala umusa phezu kwakho, ulindele ukuthela umusa aze afike anise ukulunga phezu kwenu.
Ilelo zwi esizokhulekela phezu kwalo. uJehova anibusise, inkosi yomusa ibe nani. uJesu Kristu inkosi asikhuleke. Siyabonga baba wethu ongcwele, izwi lakho nguyizolo, nguwe namuhla naphakade. Izwi lakho aliguquki. Isivumelwano sakho sini kube phakade phezu kwethu. Nisake Nkosi ukulunga phezu kwethu, ukuze izwe lazi ukuthi siyisizukulwane esikhethiweyo, siyinsali. Abathe bonke bekuhlamuka sasala sama. Sisize-ke Nkosi, singasuki, sikufune uze ufike. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, nigcine-ke Nkosi bazalwane, amen.